Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusima Vusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Uthuse akaningi umlisa ezinkundleni zokuxhumana ageqa amagula ngokwenzeka endlunkulu echaza isizathu esixoshisa undlunkulu ke laphana wengane zakwethu. Thina ngale kukhuluma kakhulu sizoqedela iclip uyizwe lensizwa ukuthi ibeka ithini ke laphana wengane zakwethu. Siyavukelana ingonyama phela imxoshile undlunkulu. Ingonyama ehamba ophongolo sendaweni umuntu angeke ayazi uthi kuphi. Mahlobo nothami sengathi balandelwa ngamaphoyisa bo amacala uncancathela ngazi noma ngiyifloat noma yini makhulunyo icala ngusela ukuthi badumula babulala umbonguseli Suthu wakwaZulu. Icala elinye lokuthi balala nodlunkulu. Icala lokuthi bedliwa izimali ngegama lesilo. Asazi bayabala nje amacala abo ababhekene nawo. Asazi indoda kukuye ukuziphendulela ukuthi ikukwaziyo ikuphe ngazi thina asazi lutho. System yasirejecta. We have been rejected by the system. The out. Isho kanjalo ke lensizwa wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucindezela subscribe kunzene phela ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha sichannel isebo. Angile mine park jula nomfazo uye kwaqhuma isibame park jula nomfazo kwaqhuma isibame park jula nomfazo uye kwaqhuma isibame park jula nomfazo asengilika